Sengifuna ukujola nomlungu. Khathela bodaki yo. Bayigreathile inhliziyo yami. Mntanami. Bayivithizile. Bayenzela amayakayaka namabhilidi. Yiksi ula. Amapolice. Nayikena le number le. Yiksi ula. Amapolice. Yiksi phanda. Amaphanda madoda. Ava amaphanda madoda. Bona mangiboni overall angiyazi ukuthi iphanda dog. Amaphanda mangiboni profile picture ngaboni overall or ngaboni ganda ayiphanda dog. Iphanda lelo. Otherwise kanjani amaphanda bafethu. Izikhipani lapha esipantsuleni. Uva udlawuzini. Nangu la ukhona inja yami. Khona le yami ayazi le yami ikhona ihlezi la kimi. Hlezi nami le yami iyimi ngiyo. Iyimi ngiyo le yami. Otherwise ni grand bafethu. Mani mnandi bafethu hayi. Ningazihlukumezi ngotshwala kusasa niyasebenza amaphanda kusasa ayaphanda amadoda. Kuyashisa ndoda. Mela save energy amaphanda yabo. Ayashisa cha. Kuyashisa. Leyo thithi kuyashisa yakhala le ndoda. Eksewe. Ngenela ama live da. Yeah, ngilive. Spoon boy. Siyeda kule othile. Yeah, noma singaqala la iprison da. Ufuna kuyenza lapha eprison. Yeah. Monaka. Yo mntanami. Oh shit. Makaku. Mtanami. Oh shit. Upudla uzina kuyi. Khona le yami. Makaku. Ithanda makaku lena Juyo. This December ngifuna ukuyisela Limpopo. Vaya na iLimpopo udla uzini. Roja makaku mfana. Reagaya re Limpopo roja makaku mfana makaku. Ayelo kama lo. Yelo kama. Utachapi. Makaku la kuwe. Atuyodla makaku udla uzini. Makaku. You know I tried going live ngizama ukudlala ama game ngale account yami le ayingivumelanga. Ingitshela cabanga jo you have to go live. And how many times have I went live with this account dota? But mangiya ngithi ngizama ukudlala ama game dota but I have to go live like kanje bese ke that's when I can go live. So ngifuna ukungena boma 1 hour nyana ngi-unlock editing le bese ngizokhona ukuthi because ngifuna ukushaya i-session yabo ngifuna ukushaya listening session bafethu. Ngifuna ukuthi nginimamelise le ngoma lezi besibhizi ngazo yabo. So that it can sound proper. So otherwise upuni grand bafethu. Aw itata reza aw dakla madak khambani nje yami. Awuveza udla uzini. Zokala yidla uzini. Ngitshelile lento le yama app watwata. Yeah. Idliza ubonile neta ngisho sifake. Angeke ntwana nayi mama ufuna ukubona unomtshela nginkinga zakho. Eksewe. Eshinkhinyela elinye ndo. Ndoda. Utaklo. Ndoda ngifuna ishintsha la elinye. Eksewe anginamtoto guys. Nginacocisa mina kahle. Ekse matala khotso. Ya dina chelan mina. Buti kwenzakala nyafufu. Ula tukulo. Angcrel la vinko. Awona supermarket kuyakutshela ukuthi endoda le app yami ngithi hey inkinga ke nazo ke. Akusinkinga ngithi something for understand it so la. Lady tang. Nama tang simbolo tang. Konje for
Otherwise, so good. awuthandi skippane. Ngeke ngiyahleka mina wena Thando wena. No. Ungazohlanya la. Ungazohlanya. When are you dropping? Next month bafethu. Next month siya drop yabo. Definitely next month bafethu. Second week probably second week of next month. Siya drop bafethu. Ngoma zimnandi ju. Connected awudlale one super. Ngoma zimnandi. Dlala le esishayine eMfaro Souls. Lengiphethe. So yeah man, we worked with Josiah. Lengiphethe ukoma start da. Abo Timeni si so EP bafethu alimnandi bafethu adona la. Limnandi kakhulu. Dale ngiphethe ukoma start. Hayi wena Thando wena usile wena Thando wena. Uthi usile wena Thando wena. Inkinga. But Jobe, don't you have GPU that you are selling? I can hook you up with someone who ngakubhayisela ama GPU nje mungathola even nama PC you can get like good gaming PCs yabo. Awudlawuzeni ntana yami. It's busy. Mntanami ngwanaka. Deme. Nami nginesi-PZ. Yabona Thando. Yo mwana. Otherwise Grendi gcine kudala nje uThando. Anisangena ama live kambani or ngoba ninama account ayimillion vele yabo. Yo mwanaka. Maybe that's why ngingasaboni lawa amanye. Bubu vele wathola. Couldn't connect. Jobe, we have built 1,000 a PC. Yeah, buildelani PC bafethu. Thengelani le yami PC dog so that he can stream. He wants to play GTA bafethu. Ngicela uthengeleni PC dog. Njami abakubhayela PC dog like serious dog. Basibona senzeni boys. Sicova amabhodi. Yeah. Siyolanda lapho imali bachele. Hey ndoda. Koleka. Bukhana 1,000 bafethu. So performing ngoma ezimna ushayiwa lapho. Ngezi we need to support ama game abafethu. Gaming is ikhroti dog. Sibona phi wallet? Hayi la. Khathi lapho. Yeah. Yandi, thank you so much for the finger heart. Thank you for fingering my heart, mama. Ngiyabonga lapho. Ngiyabonga ukufingering inhliziyo yami. Hayi ngiyeni Uyayihlokoloza. Yeah? isikhathi ndayile. Eish, akena ithi ngizona. Angikho again. Eish. 1,000. Ngisibeke place key. Oh, Thank you. Bengisiphethe man. Thank you so much man. Uyamnembona uyandi bafethu ukenzela izinto ezikhala kahle yabo. Fethu. Uyangijabulisa dog. Bafethu ithini sizokhuluma bafethu yabo. Ngizobuya mangibuya ngizoshaya live kahle yabo because now ngisaphuma no. So as soon as I come back we're gonna request. Siyobuya bafethu, siyabuya no.